Nginibingelele ngiphinde nginamukela kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu uma ukuthi uyaferela ikhasi ngicela wenze kufanele ucofoze subscribe, ulike, uphinde ucomment. Ey'ndabeni enginayo indaba ethinta inyanga uKing Bhaka. UKing Bhaka useveze izindaba zokuthi uyena kuphela inyanga ezosiza lensizwa elapha esithombeni enenkinga yesisende. Ngane zakwethu uKing Bhaka uthi zonke izinyanga seyihlulekile ukusiza lo mfana eminyakeni ewu5 enenkinga yesisende. UKing Bhaka uveze izindaba zokuthi makukhona inyanga ethona ingasilapha lesisende uthi yena uyabheja ngo100,000 utheni mengabe ngempela ithi ngasilapha leyo nyanga engayinikeza u100,000. King Bhaka ke uveze izindaba zokuthi uyakuphela ozosiza lensizwa elapha esithombeni osekuphele iminyaka ewu5 inenkinga yesisende. Kodwa ke ngalokho khuluma kakhulu nazi inkulumo King Bhaka eyikhulumela yena mathupha eveze lezi izindaba qini. Uyabona lo mfana loya lo onento engathi lo nelumbu lapha hydrolysis loya mfana onalela lumbu leliya ngithi mina noma ubani ekuthiwa uyinyanga ngeke ayilaphe lapha isingabe ifana nomuntu makuthiwa useshonile noma ama cells aleyo party asefile ama cells usuku umuntu engeke sakwazi ukureinstate ama cells asefile emzimbeni. Kulomfana ayikho inyanga ezoyilapha lento uma ithi khona mina alone ngakhipha 100,000 ngiyinike mase sibeke isikhathi at least a maximum of 1 month ukuthi iqala ifinyele yanto. Uma kunesonto sonta kulona ngabe usonto esontini nenkosi yakho la usonta khona leyo nkosi ngeke ilaphe lento akudlalwa phela ushubhesha akuyi ngokuthi bayangithanda abalandeli bami leyo it's very serious leyo nkosi osonta kuyona noma kuthiwa yipi ngeke izilaphe kanti leyo bishop osonta kuyena fuck off ngeke ilaphe lento asidlali la ngiyawazi nomqondo wabantu lokuthiwa zama kulo uphinde futhi uzame kulo asidlali la lento izolashwa yimi futhi nami ngizobamsana noNkulunkulu wasesibhedlela futhi ngizwane kuthiwa lo mfana lento ilaphekile kobe khona isibhedlela kobe khona nami sobabili ngoba manje asuku 17 nje athuyisa lo mfana esibhedlela mhlapha isilwane lesi singakwazi ukungena kunesi noma kusista noma kudokotela avele angamtreat with care avele abe nolaka awuyazi liyonto uya esibhedlela uyobeletha noma unesigaxa uyohlunza masepa by mistake kuthungeleka iskele phakathi noma iswap phakathi noma kuthungeke ithumbe wrong kusuke umoya ohamba nawo ulwa versus usizo oluthola esibhedlela. Kodwa mina ngizobe ngigade lento umoya isibhedlela sobe senza ngithi mina ngisho baba ungasuka ayisekho esigabeni lento ifana nento engangisho ngithi ukulanda imali ebank kuthiwa ufica imali isendlini ebank lonto ayikho esigabeni somuntu onormal ophilayo. Ngase abantu ukuthi bezwe kanjani abantu ingayaba abafuna uqiniso uma kukhona inyanga noma umprofeti noma inkosi yebandla elithile ekuthiwe iyasupportwa ngithi ngeke ilaphe lento kodwa othi mina king ngizogaba lento ifinyele ngithi uzonikwa yimini 100,000 cash lo muntu kodwa asibeke inyanga ngoba mina ngijaha ukusebenza mina noNkulunkulu wasesibhedlela futhi lo mfana nomndeni wakhe lento engiyishoyo bazoyithanda futhi bazoyizwa ngoba lo mfana ubegqigqa inyanga before izibe ngaka ingakabi ngaka isancane ehamba inyanga lokuthiwa izolashwa lento ikhula nje ubezihamba lezi inyanga ezizozazi inyanga azihambile yilezi ezibuyayo futhi manje zithi hayi ngingaphinde ngizame mfana elayana impilo yomuntu adlalwa la wena ungafuni ukuyizwa leyo nto baba fokofo ifana umuntu bethi ufuna umsebenzi ngeke uthi hayi ngizokuqasha kusebenze kwami ifuna ngamandla onawo wokulawula imimoya uhambe uyolawula kuvuleka amathuba emisebenzi inkampani ngithizeni kuvuleka amathuba emisebenzi kwi department thizeni some things applies yes uyile bedlela
bazama babona ukuthi lento isi abnormal for a normal treatment isidingani kusho mina idinga operation yami uma kukhona inyanga ethi king ngithi mina ngizoyilapha sibeka 1 month ngibeka 100,000 umfana afuna impilo ibuyele kunormal manje lemidlalo edlala nakuma social media kube ngathi kuphuvelwana ipoint kuthi hayi usibanibani njengoba engayilaphi le futhi akakwazi ukulapha bafethu nani izinyanga mina ngimdreke ngongakwazi ukulapha lento ayikho esigabeni esiselumbo elinormal ayikho lapho ayikho esigabeni so sedu kunabantu abashawe izistroke abahamba kanje ekade behamba inyanga befuna usizo abasizakala ngoba yindaba it's because igazi alisakhoni ukuflow properly kuma veins and ama cells ase depth lapho manga umncinza akusazwakala umfana sekugcwele into ezenza sajeli like lapha ngaphansi ayikusayona into normal so uma kukhona inyanga ethi mina king ngiyama noma kukhona umuntu othi sibanibana ngayilapha lento ngiyakutshela ayikho lonto uzolokudlala ngumfana nje and imbiza zabantu abahlukene ngoba abantu abahlukene banemimoya engafani awukwazi ukuphuza imbiza zabantu abahlukahlukene iyona leyo egcina imimoya ilwa ngaphakathi kwena bese bethi abanye hayi KING BHAKA wena uyakhuluma ukukhuluma ikona ukunika directives baba if ungayazi lonto ngisho ummeli unqoba amacala uphinde uphume uhambe yosebenza wondla ingane enqobe ngokukhuluma nje icala so uma ngabe uzolashwa kuqale ukukhulunywe uqala uhlolwe ianalyze into yakho bese uyalashwa awuveli umuntu umbhozomela ungazange ukhulume le ngoba i-public domain usizo ulifune nge-social media yingakho nathi si-engage ngokwe social media that is the only reason why si-engage kanje futhi kumsizile ungena social media because ubesazogqika uneminyaka more than 5 to 6 years egqika lokuthiwa hayi khona inyanga phesheya elishayayo khona inyanga eceleni elishayayo ilumbo leli khona yebaba lesima sikho normal angazi abantu bezomanje emadoda namanje ngakafuna ukuvuma ukuthi mase ngishilo into isuke njalo abakafuna ukuvuma abantu zingaki into ngishilo ezinjalo mina